Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories and namhlanje sikhuluma ke bakithi ngeindaba ke ezimnandi. Lokhu ngilile ke imiyalezo yokumbongela einkundleni zokuxhumana ke uKhaya Mthethwa ongumsakazi weGagasi FM nophinde ke abe igospel artist. Kanti futhi uphinde abe umfundisi webandla lase Oasis eMlazi. Ngokubhala kwesolezwe bathi ke usiqinisekisile ukuthi ke ubeshada izolo uKhaya Mthethwa ke ubeshada ke nosinqanda mathe sakhe uSinewa kaNdlovu Dumenge lika Sinebu noqale ke ebandleni Oasis eMlazi umshado wabo ke uqala ebandleni labo eOasis eMlazi kwagcinwa ngokubungaza ke imindeni yalabo bobabili endaweni eyimfihlo bekungamenyiwe ke abantu ke abantu bebengalazi udaba, only close friends and you know. So yeah guys, bakithi siyambongela uKhaya Mthethwa lo mshado ke wakhe siyathemba ukuthi cha wona uzolasta ngoba phela lo ulandela lo mshado wakhe oqala kanye ke noNtando ongazange ke uhambe neze kahle base benengane but ke relationship yabo ke ayizange zihambe kahle neze. I remember nje ukuthi ke kwagcwala ama rumors ukuthi ubhuti ke was not ready for umshado ngokwama rumors ayekhona leso sikhathi ukuthi cha usisi wekhala ukuthi akamniki ke isikhathi esanele uyagrova kakhulu engazi uma kuyiqiniso yini kodwa ke wagcina lezo nkulumo ke. So abantu abaningi la ikundleni zokuxhumana they are like they wish ukuthi ke ngabo ukuthi nje bese shada manje nje ngampela he is ready to settle ahlale kahle ke nomndeni wakhe njengoba ke ethatheke leso sinqumo leso. Abanye ke babhizi ke la kuma comment section bathi ke kanti nani ngathini ke uKhaya Mthethwa udlalela lenye ke i-team. Guys, asikho statement akasenza uKhaya Mthethwa esisho lento enishoyo. So yeah, we don't know, I don't think so but ke yeah, I don't think ukuthi udlala lenye team. Abanye bathi boys to men cha namangani naye ushadile guys, ushade nosisi kama la sisi uSinewa kaNdlovu. So lezi zinto lezi ningikhulumayo ningenasiqinisekiso sazo nizozibona ukuthi ke niwephelela phi ke nazo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and let's congratulate them. Bye.